Sanibonani guys, igama ngiNqobeleni Phuthela Mazibela. Uthando Nesithembu angomhla ka-4 February. Umseleko-ke guys, umuzi wakhe le Mzumbe uyadilika njengoba nje amakhosikazi akhe wonke ekhethe ukuhamba ayoyihlalela kweyawo imizi. Kade-ke kubuzwa-ke ukuthi ngabe ubudlelwane anabo namakhosikazi akhe buhamba kanjani. Kwacaca bha ukuthi-ke sengathi akuhambi kahle phakathi kwakhe benoMakhumalo kanye-ke noMayeni. Kodwa-ke uMacele benoMangwabe kanye noMakhwela konke kusahamba kahle. Hhayi-ke guys, bese kumele-ke kuphume-ke emagameni enkehli-ke kubuzwa kunkosikazi one by one ukuthi ngabe ubudlelwane anabo noMseleko-ke buhamba kanjani. Kuqalwe ngoMacele. UMacele wavuma ukuthi hhayi yena nomyeni wakhe yonke into isahamba kahle. Kwabuzwa-ke noMayeni. UMayeni-ke nje umane wavezwa guys enqampula-ke ama-lemons laphaya oShabeni. Washo ukuthi yena usoShabeni uphila kamnandi, ikhanda lakhe lishawa umoya, futhi-ke mekuwukuthi umzumbe uyawa awuwe, akahlangene yena. Base babuza-ke guys noMakhumalo. UMakhumalo-ke naye bekade ebhizi renovate umuzi wakhe lo wesithabathaba omkhulu, esho kahle ukuthi-ke iyona into esiyenza ukuthi ingqondo yakhe isebenze kahle, ukuthi nje aloku avuke ekuseni kube khona into ezomdrayiva ukuthi-ke asebenze, kunokuthi aloku acabangana noMseleko ne-relationship anayo naye. Uyasho nanokuthi uMseleko-ke ukhethe ukungafiki azombona laphaya, futhi i-decision yakhe leyo akahlangene. Washo nanokuthi uMseleko uyamthanda noma akamthandi, futhi akusidoko olugayele yena lolo. Yena nje kahle kahle usehleli nje kuloya mshado ngoba kuhlelwi, kodwa kahle kahle hhayi akuhambi kahle. Guys, kwase kwabuziwa-ke noMangwabe. UMangwabe usho kahle ukuthi beloku ebhizi ethi uyahamba. Kade selicula-ke leli culo-ke mihla namalanga ukuthi nje uyamshiya nje uMseleko mekufika uwife number 5. Uyasho-ke ukuthi-ke umane waphuruva wonke umuntu wrong ngamasibomu. Wathi yena akasuki nje nhlobo emshadweni wakhe, uyaqhubeka uyahlala. Washo nanokuthi bekade efuna nje ukugcwalisela bonke laba bantu bekade bethi-ke uyahamba. Guys, uphinde washo-ke nanokuthi uthando lakhe benoMseleko nje alikashintshi, lisafana nje njengasekuqaleni. Kodwa-ke kunamazwi-ke uMseleko awakhuluma-ke kuleya sizini edlule yokuthi njengoba egula nje kangaka uguliswa uyena uMangwabe. UMangwabe-ke akawathandanga lawo mazwi, usafuna-ke namanje-ke uMseleko ukuthi achazisise kahle ukuthi kwaye kusholani lokho, nokuthi nje angaphinda kusho lokho ngoba kwamphatha kabi. UMakhwela-ke guys, yena-ke hhayi uyasho ukuthi ubudlelwane anabo nomyeni wakhe hhayi bumnandi kabi. Uyasho ukuthi-ke uthole u-baby girl ofana nse noSneh. Washo nanokuthi-ke abantu basoloko bekhuluma bethi uze laphaya ukushada uMseleko as wife number 5 ngoba nakhu egcwele indlala ugirl. Uyacacisa-ke ukuthi yena ngenhlanhla nangokubusiswa-ke umdali akakaze ehlangabezane ne-poverty empilweni yakhe, so bengalingi abantu bethozele i-poverty laphaya, ufuna ukuqeda yona. Washo nanokuthi-ke indaba ye-age gap baloke besho ukuthi umdala uMseleko kunaye, hayibo akuqali ngayo ukushada umuntu oyikhehla, kanti-ke futhi baningi abantu abashade nabantu abadala kunabo, kodwa umehluko ukuthi nje eyakhe i-public indaba, hhayi ukuthi kahle kahle khona inkinga ngomshado wakhe noMseleko. Hayibo guys, akupheli-ke lapho. UMayeni uke wathi ukuthasisela ngaphezulu, esho ukuthi hey, abantu bengalinge nje bedlala uMseleko, bangakhuluma ka-Facebook begcine la bathanda khona bethi-ke yena uMayeni-ke akasiyena u-good wife kuMseleko, kodwa okusalayo iqiniso yena uyalazi ukuthi uMseleko uwumuntu onjani, uyindoda enjani. So nje bengalinge nje bona behehwe indlela akhuluma ngayo nani, yena umazi kahle ngoba phela umyeni wakhe. Bangakhuluma beze bejuze amathe, kodwa okusalayo yena umazi kangcono kunathi sonke. Aphela lapho-ke guys amazibela-ke anamhlanje for uthando nesithembu. Asithembe-ke nalamanye amakhosikazi-ke uMseleko angazwani nawo, ozogcina zwana nawo ngoba-ke kule season ngathi-ke kukhona a-happy nabo nabanye nje angekho happy nabo. Mayeni-ke uke wathi uku-complain-a futhi ngesikhathi sebebuzwa laphaya kuma-interviews ukuthi kahle kahle ngabe bekade bembuza-ke ukuthi ngabe u-right yini namakhosikazi akhe. Hhayi-ke uMayeni uthe sebembuza yena bekade unkosikazi wokugcina ngci kubona bonke. Wacasuka-ke esethi uMseleko usekhathele, wathi ukhathala kanjani ngoba nakho sekubuzwa mina nawe.
Uzokuphaphame-ke bhuti, phaphama. Ngoba nina nigijimile nafaka usami ngekuqala kunami, ebe wife number 5. Kungani ningeqa mina? Nize nifake usami ke abafike manje. Uzosiza-ke nje ungangitsheli ukuthi ukhathele. Phaphama bhuti, phaphama. Guys, ngeke. Yabona khona akhona amakhosikazi angazwani nawo, kodwa abomayeni, eyi ngeke. Umpheka ngebhodwe elincane umsileko guys. Umpheka ngebhodwe elincinci kaloku. Guys, asibone-ke kumazwibela alandelayo ukuthi-ke iyozala nkomoni kazi lesi sithembu sisazoqhubeka sime yini. Kudala kodwa-ke kushiwo kuthiwa sizophihlika siphihlike, kodwa hhayi sisamile guys. Noma kukhona iy'nkinga kusho kona ukuthi hhayi umsile kukhona, kodwa lokhu akwenzayo ukuhle ngoba phela amakhosikazi akhe awafuni ukumshiya. Ngisho esho ukuthi azomshiya agcina ngokusho ngezwi, kodwa wona awagcine kwenzile lokho. Guys, ningakhohlwa ukusubscribe, nilike ne-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile Mphathela Mazwela. Uthando Nesithembu angomhla ka-4 February. Umseleko-ke guys umuzi wakhe